Sanibonani bantu bakwaZulu Natal sekuphinde kwenzeka ke indawo Pietermaritzburg eRoyal Showgrounds nakuyila bekumkhulu umcimbi njengoba niyibonela ke nani abantu baphume ngeinkane khona la Pietermaritzburg nakuyikhona la umnyango wezempilo unomkhulu umcimbi wokubongela abenze kahle kodwa ke la angithathanga nje nombane ngizobe ngixoxa naye la intokazi ke le ebashaye bonke emakhanda kwaZulu Natal kwezokufunda lapha ke yenze lento yangihlula lento ekuthiwa ianatomy kuyiphase yonke yashaya o A no A no A nazi indondo nje banibona kuhle qedwe ngalo ngicela isikhathi sethu ubani okabani usuka kuphatha ufunda kuphi. Oh, ngiyabingelela mphathi nomnyango wonke nomphakathi wonke. Igama lami nguNompumelelo Ngwakangema nguMavilane. Yes, I was born and bred eMtubatuba eMachibeni. Yes, where my Ndwandwe family and Vilane family raised me. Okay. I went to Maombe High School there. Yes, and all the primary there. Then I got married to Ngema. Now I'm the Pumelelo Ngema in Kanongoma. Yes, ehlala Nkosi konjongo. Makwanjongo sidlile. Manje ngixoxele nje iJeni, ibinjani iJeni? Ngiyazi ayilula lento ngayifeyila nami ngaphuma ngabaleka. Wena uwenze kanjani? Nyakuqala nyakwesibili nyakwesithathu. Okay, angifuni ukuthi ngiqamba manje ngoba ngibona ama camera bekungekho lula bekunezikhathi la behleka khona sijabule khona futhi sonke but putting much hard work ngasho is really a key. I-hard work also i-hard work iphushwa ukuthi ubekezele futhi ukubekile enhlizweni yakho ne-passion. I have very passionate nursing profession ngiyayithanda. It's not just a career to me, I can say it's a calling as well. Yes. Message ongayinika ke osekhaya noma ku-matric njengamanje ofisa ukuba yinesi yini ngempela efunekayo ngoba ube nayo experience ububuye lapha embhedeni uyobaseva ubahlenga abantu yini edingakalayo kumuntu ofisa ukuba kulesiyo. Okay, when you're doing matric noma ukhetha izifundo zakho maqala kuthiwa khetha izifundo ungakhetha izifundo ze-science or physical science, life sciences as well, ne-maths iyadingakala because you need to calculate umuthi mefika umuntu omdala noma omncane phambi kwakho ukuthi umkalethu uzoyiphuza kangaka ukuze ibe isilinganiso esanele for ukuthi imsize ngokwe-weight yakhe. Let me say so, yes. Yena ke uNompumelelo lo obaqoqode bonke amakhanda kwaZulu Natal. Show inesi ke leli elihamba phambili South Africa yonke. Kulungile ke bye. Can I thank my family? Nangathi ufuna ukuthi hi kuyifamily yakhe hi. Sanibonani eMachibini kaNdwandwe, sanibonani kaVilane kaNongoma, konjoko ngiyanibingelela. Oh, I'm from King Cetshwayo. Okay. Yes, district ngisebenza is uNesi eMandlazini Clinic and Angolezane Hospital. Thank you King Cetshwayo district for sending me for training. This is what I've brought back. Yes, thank you. Thank you to my family, my husband, all of them. The support, I wouldn't have done it without his support. Kodwa husband Thank you. yini nje useshesha kangaka ungakaphasi nokuphasa weseshesha. Kodwa kusenani ke kulungile ke bye bye.